Jula nayo Gumgedlela. Liyayikhetha iGumgedlela Nkosi enkulu Mpumela esitimela samakhulu babamkhulu uNkulunkulu phakathi. Amen. Yini kanti iGumgedlela? iGumgedlela phela imbangela ehlezi phezulu esihlahleni ethi tsheketsheke tsheketsheke ebiza zonke izimpangele ezifuywe umlungu eplazini, ezizitshela ukuthi iplazi leli yikhaya lazo. Kanti lutho ziboshiwe futhi zithunjelwe ukuthi ziyongena ebhodweni lakhe umlungu ukuthi azisuthise yena nomndeni wakhe. Kanti yini iGumgedlela? Insizwa eme esicongweni sentaba eshaya uphondo lokuvusa onke amanguni lawa phela angamaJuda ashayelelwe isipikili emakhanda ase evalelwa ehokweni ngaso isiphambano ukuze beze bengaphumi phakathi kwaleli jele ababoshelwe kulo ngaso lesi siphambano. Kanti liyini iGumgedlela? iGumgedlela lithi mase ligqibele esicongweni sentaba shaya lolu phondo lwalo bese kuvuka amadlingozi, kubuye ingqondo ukuthi hawu kanti ngithunjiwe lapha. Ukuthunjwa lokhu kuyini? Ukuthunjwa phela yiko kanye lokhu ukuthi kwenziwe umkhovu. Umkhovu kanti yini na? Umkhovu phela ukuthatha isidalwa sikaNkulunkulu esidalelwe ukuphila ngendlela ethile esasidalwe uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba ukuba siphile ngayo. Wena bese usithatha lesi sidalwa usithume bese usebenza kanzima ubusuku nemini ukushintsha umqondo walesi sidalwa ukuze sisebenzele wena futhi sizwe wena. Ngisho noma ungasekho sisale sicabanga ukuthi ukhona ngaso sonke isikhathi futhi sikwesabe ngayo yonke imfundiso yakho uyifakile emqondweni waso lesi sidalwa ngenhloso yokuthi uzenzele inzuzo ngaso lesi sidalwa. Uma uthatha isilwane sasendle uzama ukusijika umqondo waso ukuze uhlomule ngaso noma ugcine usidlile, akubi lula. Kufana noma uthathe inja yasendle uthi uzozingela ngayo wenze izidingo zakho zasekhaya. Lena usuke uyitholile isewudlwane ubamba ngenkani, kodwa uma usufike nawe ekhaya uyavuka ukuthi isilwane sasendle bese iqobaqoba zonke izinkukhu zakho egcekeni. Kodwa umdlwane oyobe uphume lapho uyobe nawo usanjalo usavuka ubulwane, kodwa kuzobe kungasafani naloya mdlwane wokuqala owuthole ehlathini. Bese kuthi umdlwane wesithathu owesizukulwane saloya mdlwane wokuqala owuthole ehlathini buzobe busekhona ubulwane kubo, kodwa buzobe sebubuncane kakhulu. Kuyothi ngesizukulwane sesine sawo lowo mdlwane wokuqala owuthole ehlathini ubulwane buyobe sebuphelile kuwo lowo mdlwane. Usukwazi ukuthi wenzise yonke into ngoba uzobe usukhohliwe ukuthi phela usuka endle. Kodwa uma uhamba nawo uya nawo ehlathini uyavuka kancane, ingako uthola usujabulela kakhulu ukuzingela, kodwa wona usuke ungazi ukuthi ujatshuliswa yini. Kodwa uma ungakulahlekela ehlathini bese uhlangana nazo izinja zehlathi ezingazange ziye kuyofuywa umuntu, yilapho lithola khona iqiniso ukuthi lo muntu ebengithi ubaba wami kakuyena, kodwa uye lo wathi ubaba mkhulu wami wayomfuya kunze enze izidingo zakhe zekhaya. Uyothi mhla usuthi uyayicinga lenja make wayithola izobe ingasakunambithisisi kahle ngoba iqiniso iyobe silitholile. Kuba njalo nakuzo zonke izilwane ezisuke zifuyiwe emakhaya ezazilandwe khona emahlathini, kodwa lesi silwane ekuthiwa umuntu sona asifuywa, uyasikhova bese uyasithuma sibe isigqila sakho wenze zonke izinhloso zakho ofuna ukuzenza ngazo. Njengoba nabo babamkhulu laba babethathwa bevalelwa ezindaweni ezazimnyama kakhulu, beshawa bencishwa nokudla
kuze bevunyiswe igama kanye nenkomo. Baqede beshawe izitembu ngomlilo ovuthayo. Esifubeni nasemhlane nasengalweni kunombhalo womnikazi wakhe omusha azohamba ayomsebenzela. Kodwa abamhlophe bahamba bathuthuka kakhulu, balishintsha lolu hlelo olwalunesihluku kakhulu lokuthumba abantu. Ngayo inkolo kuze abantu bezithumbe bona. Njengoba ubona abantu kuze kube namhlanje bayakuthanda ukuthunjwa. Balwa kakhulu belwela izinto zabathumbi bethu nenkolo yabo eyafika ngesihluku kulelizwe, kanye nazo zonke izinganekwane zabo abelungu abasifikela nazo. Okungekho nobuncane bufakazi bokuthi izinto ezake zenzeka. Kodwa uma uthi ukhuluma ngezindaba zakhona lapha e-Afrika ezinobufakazi obuladelekayo, kanye nezindawo ezikhona kuze kube namhlanje, nabazukulu kanye nezibongo zakhona kuyo leyo mdeni, alwe kakhulu lo muntu othunjiweyo athi ayikho leyo nto inganekwane, kodwa yena ebelandela into ongatholakali ngisho u-0.01% wobufakazi ukuthi into eyake yabakhona. Njengazo izindawo zonke lezi ezisebhayibhelini uthi mawuthi uyazibheka kwimephu azikho, akekho wazi ukuthi kwakuyindawo yakuphi, nezintaba zakhona eGolgotha, nezintaba zase-Ararathi, intaba yaseSinayi, kanye nayo insimi yase-Edeni. Izona-ke izinto ezithandwa yilo muntu othi uma ukhuluma ngomlando wase-Afrika nenkolo yakhona e-Afrika kanye nabo bonke abaprofethi ababulawa ngabelungu ngenxa yokukhuluma ngoNkulunkulu ongumenzi wezulu nomhlaba, ababesabalele khona phela emampondweni kuze kuyofika khona emazweni ase-Free State. Bonke laba baprofethi phela babesebenza khona emaplazini belima, abanye babo babelusa nezinkomo. Yilapho-ke babefikelwa khona uye uNkulunkulu. Kusukela kuwo umlando nakulo futhi iBhayibheli liyakufakaza lokho ukuba uNkulunkulu wayevame ukuqhamuka kubo abantu ababelusa izinkomo, njengaye uDavide naye wayelusile, kanye naye u-Abrahamu ehlangana noNkulunkulu wayelusile, noMose futhi naye wayelusile ngesikhathi ehlangana noNkulunkulu. Lokho ngikholwa kakhulu ngoba phela kubhalwe kulo iBhayibheli, kodwa angikholwa ukuthi emampondweni kwakukhona phela umprofethi u-Enoki Mgijima, naye wayesebenza kulo iplazi, owafikelwa uye futhi uNkulunkulu, kanye naye umprofethikazi uNontetha Nkwenkwe wakhona emampondweni owafikelwa uNkulunkulu, naye futhi umprofethi uTsikana kaGaba owayekhona futhi emampondweni, kanye nayo intombi uNongqawuse wakhona futhi emampondweni, owafikelwa uNkulunkulu khona emampondweni emazisa nangazo izifo zobhubhane ezofika zibulale imfuyo. Kodwa naye abamkholwanga abantu bakhona emampondweni ngenxa yothando abasibathathile lwayo inkolo yezimishini. Nabo oprofethi uMakhanda Ncele babekhona, nabo babexhumene naye uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba. Yena phela u-Anna Matsopha wayelena phezulu kwelase-Free State, ngakhona lapho kuzalwe khona yena umsindisi uShembe, lona futhi engingamfuni naye, kanye nabo bonke laba baprofethi abakhona balapha e-Afrika abalandelekayo ukuthi babekhona, benemfundiso enhle kaNkulunkulu ukuba abantu baphile ngendlela yakhe phela uNkulunkulu yokuhlonipha, bedle nokudla kwasemasimini, bangadli izingulube nazo zonke izilwane uNkulunkulu abela ukuthi singazidli, bangazilobi namabala emzimbeni, bayeke nobuthakathi nokusebenzisa imithi kakhulu yesintu kanye nemithi yesilungu kakhulu. Amabandla obuKristu awayifuni yonke le mfundiso eyayifike nalabaprofethi ngoba benzela ukuzibhala amabala emzimbeni, bephuze namawayini. Liyagoqela phela kumgedlela mzulu amafutha omkhovu into omnesuka phakathi. Amen.